Kahle kahle nami ngixolise nje angibangi ngisabingelela ngivele ngafika kakhuluma. Yeah. Igama uMhlekisi engibizwa ngalo la emculweni kaMaskandi. Yeah. Lokuzalwa nguMalubongo. Mabongo. NgokaNdebele isibongo. Ngizalwa kaKhuzwayo. Sika Sombese. Malubongo ngakithi oSombese. Bathi oSombese. Anjalo vele amagama ayinzizwa. Anjalo. Manje umculo lona ke album lakho lokuqala leli. Album ngesibili. Ngesibili. Senza ngobani kule zingoma zakho ezikanti. Zikhona izinto engisebenze nazo. Lapha nasizana lapha nalapha ngoba seyibandla elisafikayo elisakulambela impela kuya phambili. Yeah. Abantu engisebenze nabo kakhulu uSipho wakathabethe eshowe. Yeah. Nomunye umfowethu abathi uSimo washezi la emculweni abambiza ngoDlaba. Yeah. Zonke izisebenzele kakhulu nazo. Kakhulu impela. Kwaze kube umsebenzi siyawuqeda ke saze sithulela abantu. Yeah. Umsebenzi uphume ngonyaka odlule bekuwo December. Awunali ithuba elikhona manje akuthengise kubanje ukuthi yina ngempela abazoyithola uma ukuthi mhlawumbe awuthola umculo wakho utholakala nakuphi futhi. No, i-CD kaMhlekisi khona ngikhona lapha ku YouTube. Ngikhona ungasesha uthi uMhlekisi uzothola yonke into esiyenzayo. Nama social network ngikhona ku Facebook uMhlekisi SA ipage lami. Ku Instagram uMhlekisi SA. Bese kuba nenumber ke engitholakala kiyo na engiwhatsapp ngayo. Yeah. Ethi 079 7857 874. 079 7857 874. All right. Lesidlale ngobelandelayo ke khethile. Yabona khethile. Ingoma ngempela le, ingoma ngempela le. Hey, asakho kubuyela emuva. Hayi angeke usabuyele emuva. Zithumile. Zithumile. Ukhuluma ngani lapho khethile. Lo sumkhombile. Thina sizokhetha iBrewers. Umthanda njengofish. Umthanda njengofish. I'm